Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kwembulo kwembeswa ukuthisha odutshulwe namhlanje ekseni esikoleni eNewlands West. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijoyinele likhasi wamwelekele igama lami ngisibonga konke wakandondo mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Leqale kabusuku esikoleni esiseNewlands West eThekwini kudutshulwa uthisha esigamekweni esenzeke namhlanje ekseni. Abezimo esiphuthumayo babezelwe kulesigameko ekseni ngo-8 ngembiko yokudutshulwa kukathisha. Bafika endaweni yesigameko bathola owesilisa elele eduze kwemoto. Ngesikhathi kuhlolwa isimo sakhe uthola ukuthi unenxebo lokudutshulwa ekhanda, kanti imbangela yokudutshulwa kwakhe namanje ayikaziwa. Abasolwa bamdubulile kube ukuthi bagcwale amathafa. Lo mlisa ubesehlengwa khona endaweni yesigameko esesimeni esibucayi ngaphambi kokuba aphuthunyiswe esibhedlela. Imbangela yokuhlasela kwakhe namanje ayikaziwa. Kube ukuthi amaphoyisa agcwele amathafa afuna abenze bokuba. Bafethu-ke lezi indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.